Incwadi Inhlansi Yothando, Isigcawu sesibili, sethulwa uSiphesihle Nonhle Zulu. Isuke imoto ihambe ize iyosithela. Wayebambelele lapha edanda kaMabaso ebuka indodakazi yakhe esivele yafofobala lapha phansi yehlulwa yiwo belu amanzi amponjwana. Ame uMabaso ayibuke isikhathi eside. Asondele kuyo aqale athi ukuyithinta ngonyawo. Yeyi wena Mbali, yeyi awuvuke lapha phansi usungeyisa wena vuka. Athule nje uMbali. Eyi wena muthi ungicasula mina vuka. Lutho namanje uMbali ukuvuka. Kuqhamuka abanye abafana asebethe ukukhula impela. Abaqhwebu kaMabaso basondele kuye lo mama. Sanibonani bafana bami. Yebo gogo ninjani? Ngiyaphila. Ake ningisizeni nangu udadewenu elele lapha phansi. Kufanele ngenze njani? Asondele omunye umfana kuye uMbali ambuke anikine ikhanda. Hhayi sizomjeka ma, sizomjeka ayikho inkinga. Awuze awuze Thokozani simbambe, kusho omunye umfana. Asondele-ke nalona obemi laphana kude buduze naye uMbali. Bazame-ke bakithi ukumdidinga bamngenise bamngenise khona lapha ekhaya. Wayebalandela ngemuva kaMabaso. Sebephumile omakhelwane bayabuka. Bayahleka-ke abanye iyabajabulisa le nto. Aphume phandle uMaCele. Hawu, wesithuthukile, awuzongibukisa ntombi? Abeke phansi ukudla kwakhe uSithuthukile aphume eseshesha nangu umama wakhe embiza. Hawu, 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 uyayibona ukuthi sihlome kanjani? Eyi, hayi bo, sesihlome nini kangaka? Eyi mama lizoduma-ke leli zulu. Yazi ngiyezwa ngicobekile. Ngiyitshela ukuthi mhlawumbe ngoba ngihambe indawo endeni kanti ngicotshwa yizulu nje futhi lasemakhaya wema usho liyadumani. Phela thina le esilungwini asiyijwayele le nto yezulu eliduma kakhulu futhi nje ngisho lingaduma akukho muntu vele olinakayo. Hayi ngane yami sheshisa-ke khona uzongiqoqisa iy'mpahla lapho ocingweni. Angene uSithuthukile acoshe ukudla kwakhe lapha phansi akubeke lapha emsamo etafuleni engimboza ngelinye ipuleti. Aphume-ke sebehamba nomama wakhe behamba lapha egcekeni beya kulo belu ucingo lolu okunikwe kule mpahla. Wemama wosho-ke ngempela ngempela le nto kababa izothiwani? UNompilo ebuza umama wakhe, hhayi myeke lowo. Lowo nje kufanele ngiqale ngimdlise ezwe mina bese kuthi konke-ke nje ngikubekele ezandleni zami. Uhlatshwayo uzokwenza intando yami noma ngabe inini ngifuna nje azi ukuthi uma sekukhulume mina sekukhuluma oyena yena. Ahleke kakhulu uNompilo. Ekhaya, ekhaya mhayise. Bathuke kuMantombela noNompilo njengoba bengazi noma uHlatshwayo ubazwileni. Nakhu esekhuleka egudla indlu. Uzwileni? Hayi mama akazwanga lutho. Angene uHlatshwayo ahlale lapha ebhentshini elilapha ohlangothini ngasemnyango. Hawu, sanibonani bantabami. Sawubona baba. UMaNtombela ekhuluma ngezwi elimamathekayo. Niyaphila? Cha, asibonanga lutho umhayise. Yebo nje abahlala khona. Ewu MaNtombela ninjalo. Ave ningayibongi impilo kulo Nkulunkulu enimkhonzayo. Athule uMaNtombela ngoba uze uhlatshwa embhedela nje. Njenganini yena wake waba uNkulunkulu. Mpilo, sukuma wenze baba wakho ukudla. Asukume uNompilo aqonde emsamo. Wenza kahle-ke Mahayise wafika. Nathi vele besisakhuluma ngawe. Yini, nithini bantabami? Baba, uNompilo wenzelwa nini um, um, umemulo? Hayi bo, Mantombela, Mantombela, awukufuni-ke wena ukuthula. Bese ngikhohliwe usho nje wena ukuthula awukufuni. Umemulo wanike kuNompilo, ngoba uNompilo phela wakhetha ukulalela abafana. Khona umuntu ongenzela umemulo ingane ney'ngane ezinde. Evusa iminwe. Angithi uMpilo wahlulwa isikole ka-seven. Akagcinanga lapho. Unyaka nonyaka wayithola ingane. Angithi Mpilo kunjalo? Angithi wena ungilayelanga njengomzali wakho walalela abafana. Athule uNompilo eseshawa amahloni. Ha! Ha! Musa ukugibeza le, musa ukugibeza intandokazi yakho baba ekhanda lami. UMaNtombela esukuma ema ngenyawo. Hayi bo mfazi, mfazi, musa ukungimela ekhanda, musa ukungimela ekhanda mfazi. Uhlatshwayo ebhoka ngolaka. Kucaceke manje ukuba lapha endlini sekunokuhilizisana. Eyi yazi, kube bengazi bengeke ngize ngize lapha ukuthi ngiphume. Eyi yazi, ngaze ngenza okubi. Esho esukuma uHlatshwayo lapha ebhentshini ephuma uhamba lapha egcekeni nje usademelayisa. Sebeqedile ukuqoqa iy'mpahla uMaCele noSithuthukile. Selifikile impela leli zulu, selisholo lapha eduze. Nokuphazima uyabona nje ukuba cha, kubi impela. Basheshe-ke sebeyongena endlini yakwagogo. Lidume liqekebule izulu leli, liqede liwise enkulu imvula lena. Yihora lesishagalolunye. Kuyacaca nje ukuba emva kwale mvula enkulu nezulu elidume kabi, vele ugesi ulimele iy'gxobo zawo ey'ningi. Akulula-ke nje ukuba ubuye, vele-ke ubuvele uhlupha. Ubuvele uhambe ngehora lesikhombisa, ubuye ngehora lesishagalolunye. Njengoba sekuphazamisekile-ke nje akusaziwa-ke ukuba uyophinde ubuye nini. Sekuthulekile lapha endaweni, usuzwa amaselesele ey'hosheni kanye nasemaxhaphozini agcwele amanzi. Imifula igcwele iyahuba, uyizwa uyizwa usahamba kude uma ngabe uzowela umfula kuvele kuy'cacele nje ukuba cha, ungabe usawela. Aphume uMaNtombela lapha endlini alala kuyo yakwagogo, eshiye indodakazi yakhe uNompilo ney'ngane zayo ey'ntathu. Ahambe ehamba ngokucophelela nalapha egcekeni kunodaka. Esandleni sakhe sesinxele uphethe ibhakede. Uyabona khona ukuba lalimhlophe kodwa-ke alisemhlophe. Phakathi kukhona okuthile kanti esandleni sakhe sokudla wayephethe ikhandlela nometshiso. Ahambe-ke aze afike lapha emnyango, aqaqe intambo lena abekinatele ngayo, sivuleke isivalo, angene. Lena-ke yindlu engemuva lapha kaHlatshwayo. Kwakuyixhiba elalakhelwe ukuba uMaNtombela agcine kulo utshwala uma kunemisebenzi noma-ke nje eminye imicimbi esuke ithinta ikhaya. Kamuva nje useyisebenzisela ukubeka iy'lwane zakhe ay'lande enyangeni enkulu uSwishiwishi, okuwumkhovu wakhe uMtshebhula, imfene yakhe uMshokobezi kanye nesikhova sakhe uMzungezi wemizi yamadoda. Ethi lapho eqeda ukungena ayame kuso isivalo lesi, akhanyise ikhandlela, kukhanye. Yakhe sengifikile Mtshebhula. Isho ufikile, ngicela ishidlo sami. Eyi wena ukahle. UMaNtombela ehebeza uMtshebhula. Yena noMtshebhula babuye bathokozisane ngokocansi njengoba engenaye uzakwabo wesifazane. Anikahleni wena, awukahle wena. Ngithi mina yabona lo muthi lona ngifuna niyowuchela kwaMaCele phekwezindlu zakhona. Lizothi mase liduma ngifuna kusale kuwumlando laphana ukuba beke kwabakhona umuzi. Niyezwa? Yezwa uMtshebhula embheka. Ashawe wuvalo uMaNtombela, iyesabisa phela le nto ayibonayo. Heyi, Mtshebhula ukahleke, ngizobuya-ke. Kodwa nje njengamanje ngicela ningenzele lokho. Ishidlo shona, ayi ungiyeke wena, ungiyeke. Aphume uMaNtombela aphinde akinatele. Ahambe-ke futhi aze ayofika endlini. Avale, angene ey'ngutsheni zakhe. Bebungakafiki ubuthongo ngale nkathi ezwa amazwi ey'ndlebeni zakhe, amazwi ashiwo yinyanga enkulu uSwishiwishi, lapho imnikeza umyalelo ngendlela uMtshebhula okufanele aphathwe ngayo. Ungakwenza konke kodwa ungamncishi isidlo. Ngokumncisha kwakhe isidlo uyodalula. Lo muthi thwansu uvalo kungenzeka nokuba uMtshebhula useyitshelile inyanga enkulu. Akavele avuke ngawo lo mzuzu aqonde kuyo le ndlu ukuze nje adlule kule nto. Kodwa yena ngeke aze ayimele, phela uwumufazi lapha ekhaya. Engathini yena uHlatshwayo ukuzwa uma yezwa ukuba uMaNtombela ubuya la, hhayi ngeke nje. UMaNtombela evuka futhi abhince isidwaba agqoke nezinye iy'mpahla. Aphume-ke futhi ehamba lapha egcekeni aze ayongena endlini, angene avale ngaphakathi. Hhayi, Mtshebhula sengibuyile khehla, ngicela senze lokhu kwesidlo sakho bese ngiyahamba ngiyolala. Baqale-ke beyithokozisa. Bebengakahambi nakakhulu ngale nkathi uMaNtombela ezwa uHlatshwayo ebhavumula lapha egcekeni. Yize izulu limvalele kwaMaCele, kodwa-ke uthe engaphaphama ngehora leshumi nanye wayeseqoma ukuhamba-ke aye kwaMaNtombela lapho kufanele ngabe ukhona namhlanje. Mantombela, Mantombela, uHlatshwayo evala isivalo saselawini, uphethe ithoshi lapha uphethe ithoshi lapha esandleni. Mantombela, Mantombela, uHlatshwayo eshona ngasendlini yangasese. Akasabeli uMaNtombela, Mjabula, nangu nangu uHlatshwayo, ngihlangenaphi mina, ngihlangenaphi mina nayokho ngoba mina ngifuna isidlo sami. Phela musa ukukhuluma kakhulu, kanti wenzenjani manje? Ahleke uMtshebhula. Aqhubeke kuhlatshwa izungeza igceke ememeza, lutho uMaNtombela ukusabela. Kungakusasa ekuseni, wonke umuntu wayebabaza ngaleli zulu ebeliduma kabi ngayizolo. Abanye-ke uyabona nje ukuba libethusile. Futhi-ke kuningi nokufakazela lokho. Ziningi iy'hlahla ehlathini ezihashulekile yili zulu leli. Cha bakwethu, abantu bebabaza. KukwaMlotshwa wayehleli uNoma. Lapha phezu kwetafula kwakuhleli ingilazi efakwe efakwe amaqhwa. Eceleni kwayo kwakunewayini. Kungqongqoze umuntu emnyango. Bani? Kungaphenduli muntu. Asukume uNoma ayovula. Hawu, kanti wena usho ngani ukuthi wena angiyizwanga nemoto yakho-ke cabanga. UNoma evula izandla awole uSenzo umyeni wakhe. Avele athambe nje uSenzo yena angamuli. Hhayi bo, yini ndaba Senzo? Ahambe uSenzo aze afike ahlale lapha phezu kukasofa. Hhayi bo, ngikhuluma nawe phela wathula nje, kwenzenjani? Noma Namanje awufuni ukuyeka utshwala. Ha, hayibo, hayibo. Wangithatha nje sengizowazi ukuthi ngiyaphuza. Phela noma wagana sekufanele ulalele imithetho. We hayibo, senze ukuthi ungixola unsumansumane wena. Esho uNoma elula isandla ethela lona iwayini lapha engilazini. Aze ambuke kancane uSenzo. Awuqede ukuphuza lelo wayini lakho-ke ke sikhulume. Hhayi. Cha, ungakhuluma, esho uNoma ebeka ingilazi lapha phezu kwetafula. Noma, ngicabanga ukuthi asibone isimo somshado wethu ukuthi sinjani. Sinjani? Akiwo umshado lo esiwushadile. Wena awufuni ukungilekelela ngalutho ukuthinta abantwana. Yimi ngedwa engihamba odokotela. Noma ngabuya nazo iy'mbiza, wena nje awuy'hluphi ngokuy'phuza lezo mbiza. Ngiy'phuza ngedwa. Zingaki iy'gubhu zey'mbiza ey'duve ngale gumbini lethu lokulala? Zingaki Noma? Athule uNoma angabi nayo impendulo yalo mbuzo. Nakhu-ke okufanele ukwazi, njengoba sengikhulume kaningi nawe ngendaba yomntwana. Iqiniso lihle lithi kufanele ngithathe unkosikazi wesibili, unkosikazi wesibili. Ene, ngisho njalo nje. Ngeke-ke kuze kwenzeke lokho. Lalela weNoma, angikutsheli kodwa nje ngiyakwazisa. Ngeke kuze kwenzeke lokho Senzo. Kukhuluma izwi elingajwayelekile lapha kuNoma. Ahlahla amehlo uSenzo abuke unkosikazi wakhe. Noma, ngithi uzohlalaphi lowo mfazi? Noma, Noma, wena. Asukume uSenzo aye ngasemnyango. Selokhu ba Selokhu bagcagca selokhu bashada uSenzo noNoma akukaze kufinyelele kulesi sigaba sokuba kukhulume lento esikhuluma ngomlomo wakhe. Noma, Noma, uSenzo embiza eme ngasemnyango. KukwaZondo edolobheni. Wayesevukile uMamsi emva emva kokuba kade engene ebusuku. Afice uZondo ehleli egumbini lokupheka, uyadla. Hayi bo, weZondo. Ya, mamsi. Ngithi mina ena yini ndaba izolo ngoba phela ngishiye iy'mpahla la ngathi uyayiwasha, awuyiwashanga ngani? Athule uZondo engazi ukuba uzowuphendula uthini lo mbuzo. Musa ukunkonkwaza, ngithi mina awuyiwashanga ngani iy'mpahla? Awu, ngiyaxolisa mamsi. Nanso-ke into oyazi kangcono wena, ukuhlala uxolisa nje kodwa ave ungafuni ukungilalela. Mase ngikushaya bese kube ngathi ngiyakusukela. Angithi kuzothiwa ngiyakusukela Zondo, uthembe lokho angithi? Ngizokunyathela ngempela-ke mina uma ungasafuni ukulalela umthetho wami. Esho umamsi enxapha. Aqonde laphana kusinki afike avulele amanzi. Naye akazi ukuba uwavulelelani njengoba izitsha zingekho nje. Ubani owasha lezi zitsha ezila? Yimi. Ungaqambi amanga ukuthi wena nje uThembeka. Ungaqambi nje amanga. Athule futhi uZondo, awuvale umpompi lona aphume uMamsie eqonde egumbini lakhe lokulala. Kukhale umakhalekhukhwini wakhe. Amamatheke lapho ebuka ebusweni bawo ukuba ubani oshayayo. Babe, ya Mamsie unjani? Ngiyaphila Mthoko. Hhayi kuhle, ngingakubona. Hhayi eh eh ungalenzi phela lelo phutha. Kanti wenzenjani manje? Angithi phela le mpatha isekhona lana. Isebenza nini kanti? Ithi iyangena ebusuku. Oh hhayi kulungile-ke ngizoza lapho. Ngizokulanda mina ngemoto yakhe uzohamba ngey'nyawo lona. Ngiyakuthanda yezwa, ngiyakuthanda nami futhi. Avale ucingo uMamsi, elokhu elibambe kanjalo-ke ngesandla emamatheka. Pause, pause recording button.